Bayacelwa abafana idliwa ngamandla. Asiya. Ayizokhuphuka esibayeni. Cha yini ungathathi isitholo usibophe lapha esibayeni sibambe uhambe naso sesibambile. Hey. Ay hlaba. Kade zilwa uyabona umagcele nosolo sakho uthi zikeza khona. Sisohlabana. Okay, yabo sesihuphile nje lesithole esikhathele manje. Hayi khulekani sizothena nje ngudisela. Mhla uzokugwaza. Bethena ngempela la ngeke wathi zingaka. Hayi sizothena. Umbeki ubuhamba nawo leyo nkunzi leyo yokukhwelela. Ha? Hamba neyodwa hayi.